Bikelele babukeli makhani bilela phansi kwathelele umgwazela babukeli makhani bikelelana ingwe ezinye ingwe babukeli makhani namhlanje-ke la sibhalelwe ufethu wathi ucela simsize naye inkinga abhekane nayo wase wathi ufethu ucela simsize siyomlandisa okungokwakhe kodwa-ke babukeli naninyazi akunayo amaningi nginingi amaningi ake sinikeleni khona ke siyomuza ufethu ukuthi uqala ngani babukeli before sinikeleni khona ngicela ungakhohlanga ukusubscribe ni-like and share and comment. Mfethu igama lami ngu-Ayanda ngibhalele uhlelo ukuthi lingisize ngoba ngaqhezela endlini ngalahlekelwe yinto zami manje khona la ekusolakala ukuthi ingakhona manje ngiyathemba ukuthi ngizosizakala ngiyabonga. Masafa lamanga ongibhekisa kumakhamera manje. Hamba kanjani baba? Yebo. No mfethu, siya-understand ukuthi awuzwani namakhamera kodwa manje isimo esize ngaso siyaphoqa ukuthi sikuveze. And nathi sihamba nami suhlelo olihamba namakhamera. Hayi kamera ngeke asibeke on side kamera. Manje-ke sokwenza njani-ke ngoba lento esizele la kumele sikhulume and kumele iqede namhlanje. Hayi singayikhuluma. Hayi ngeke ndoda asingeneni madoda. Ayikabi mfethu hayi ukuthi mhlawumbe siyayizenzela kwakho kahle kahle nje vele kuyaphoqa ukuthi singene ngoba lento esize ngala ay-serious asidlali futhi kuhamba kanjani. Yebo ngazi ukuthi awusaba amakhamera na lalela mfethu mina ngiyingwenya edlezini hamba phansi kohlela umgwazela nakhona nje ukuthi ngibele ngichaza kumele ngabe ngingena ngenduku ngenza lento engiyenzayo ngiyaphuma ngihamba kodwa-ke ngoba ngenza ubuntu ngizosichaza kahle isitori size kahle nodaba bafo ngicela uchaze ukuthi kahle kahle size ngani la singalibele simoshe isikhathi akhuleka baba ungalibele ushayika kanjani if wena uyazazi umsulwa ungalibele ushayika hayi ngalokho leli gama lami ngu-Ayanda isitori esize ngaso la ngaqelezela wathatha izinto zami endlini amafoni izinto nje zasendlini lezi ezisebenza ngogesi azikho ngase ngatshela omunye umjito ukuthi ikoni laptop akayifanise nayo eyami efana nayo ngase ngabuye kufethu ngakhuluma naye wangangezwa mangikhuluma naye Izinto bafayifani nesitolo. hayi bafu kodwa leya definitely sure wayengeke eze ebona into engekho ngoba nayo ngijwayele ukuhlala naye Bafu bangaka abantu abanalabo uphaqa lapho. Shuthi nabo shuthi mangaze kuthiwa ngigqoke labo uphaqa uzosithi futhi nabo abakho. hayi kufanele okunye mina ngiqeda ngijontshela mina endlini akwazi ukuthi ngathi kulahleke izinto zami wena isitholakala la kuwena uyavuka wena wenzani yini uyavuka iplan laptop ngoba le eyami le hayi uyayazi wena uyayazi ngoba kuyona le emfethu kahle kahle awume ungichazele awaqale silungiseni isitori kahle wena isitori esiyolo mfethu uyazazi angisazi isitori show wena impicture abadala nje le imake kodwa le laptop akhuluma ngayo uyayazi angiyazi nayi laptop engiyaziyo mina le kuphela ningifice ngiyibukela kuyona imoto washintsha unama okay wena mfethu lalela ungichazela isitori kahle hle ukuthi iyiphi laptop wayiboyile noma kwenzakalani ngoba nangu mfethu ukhomba le laptop akusiyo le laptop le yena uyayazi ukuthi ithatheke bafunga ukubona ikhi laptop le uyayazi indaba ade ngibuza ngobhaqa ukuthi makuthiwa ubhaqa abafana nami ngizothi abami ngoba phela ngichazeliwe nge-laptop kodwa ngempela yena uyayizwa lento ayisho iyi-point angiyayizwa ayiqali ukufika uyakafika futhi nani uma wayo ngabatshena same story ukuthi angiyazi leyo laptop angiyazi bo mfethu musa-ke ukunginyanyisa mina uzonginyanyisa yabona njengoba ngisakhuluma nawe kahle kusasemnandi angifuni inkinga Njoba ngishilo ukuthi bekumele ngingene ngenduku nje before sihlale phansi sikhulumeni. You understand? Yeah. Awungichaza iphi laptop ka mfethu?
Angiyazi laptop kaFethu. Okay, iphi ke le athi umfethu iyafana neyakhe? Hayi kusho bebebona le. Hayi akwazi. Afana amagama ama-laptop. Wemfethu. Wena sithe masifika la sibuza laptop. Wena ufanisa ophaqe. Nalapha. Awuzange manje nje. Awuzange ukusho lokho? Chi. Okay. So manje ilima ke phakathi kwami isilima phakathi kwami nawe la uba. Asikho isilimo. Okay, phela ngendlela wena mina engibuka ngayo wena usenza ilima thina. Futhi uzoyikhipha i-laptop masingekho isilimo. Yazi ipoint futhi naleyo oyishoyo. Kushuthi masingekho isilima uzoyikhipha i-laptop bonakala ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Wena bafawungifanisi nomunye umuntu. Akufanisi. Singaka izindlu zamaplanga Ike la ibele khona wemfethu la. Wemfethu wena ke Ike. umzwile umfethu utheni. Ngiyamuzwa. And futhi uyasho ukuthi uke wafika noma wakhe la. And futhi waphinde walicicizelela leli gama lokuthi ophaqe. Bayafana. Yabo. Should nama Iphiki laptop efana neyakho ke. Angeke uthe umfethu wena unale laptop. Nginale. Iphike le efana nekamfethu. Sicelayo. Hayi ngiyazi. Mina laptop yami enye eyidlalele. Hayi leyamfethu. Yabo. Siyafunayo onayo. Siyavuma. Eyidlalele ngayithenga kudala. Hayi manje. Kade sakanani. Okay. Mfethu lalela la. Mhlambe wena ubuke ngazuthi la uma sidlala umasigcosi la. Lalela la. Baba. Sicela usicacisele ukuthi kwenzakalani baba. Isikhiphele leyo laptop othi wena eyakho ukuze sikwazi ukukhuluma ngento esiyibonayo. Vele ifile leyo laptop ikhona ngase ngathenga lemva kale ihleli. Sicela ukuyibona. Sicela uyibone. Futhi ngiyayazi uma kenayo. Ungafungaze ungisukela ngidlalele endlini yami. Hayi. Ungafuni ungixova umoya. Imayazi. Nayi laptop yami enye ngayithenga kudala ngakathengi ngisho le. Okay. Imake mfethu. Wayithenga kuphi? Yeah. Ngathi ngekuyile ntuzana lami online. Kwindiya lami Online. yeah. Angithi mothenga ku online ama receipt nani kuba khona. Vele futhi nakwi-app Ne-app kuyakhombisa uyakwazi. Akusenesikhathi sengathi ayikhohla yonke le nto le. udlala ngathi lo iyona laptop yami le. Wemfethu. Uyibona ngathi laptop yakho le. Wemfethu imake yebo. Wena uyabona ukuthi masikhuluma la masamba nenkulumo kukhona la khona wena la ubuye uqhamuke nezinto ezingaphelele. Uyabona manje ukuthi usuphinde wathi wayithenga online. Masithi thina siprovele ukuthi wayithenga online. Ususitshela ukuthini kwakudala awusazi. Kwakudala. Okay. Mfethu ngicela ungichazelele ukuthi wena uyibona ngathi laptop yakho le. nangebusi. Ngiyayazi yabo lento okuvula iCD la yaphuma kumina isakhona ngisho endlini lento le ngase ngiyivula kanje lento ngazuthi ibutton la yaphuma lento ecover yokuvula iCD. Singayibheka ngisho manje ngenikhombisi ukufakaza ukuthi eyami le Okay, lento. ngicela ukubona lena ukuthi inayo indlela. Hayi ungayibambeli futhi. Ungayibambela kanjani la? Musu kusondela bhuti. Mfethu. Ngoba uhamba nobhuti mhlawumbe. Hayi mfethu ngicela laptop yami. Mfethu awuveze lento eyishoyo umfethu. Hayi veza la icela nansi ngithi yabo Asikhuzibala la mfethu angithi. ngangithinta la nale button elikhombisa ukuthi awumeke mfethu awuchazeke wena kwenzakalani kule yakho. Njengoba isivalo sini. khona ngisho endlini kumina ikhavala ngafike ngenikhombisi laptop yami le. Lalela mfethu sesokushaya manje ngoba masenza indima. Akahle le laptop bhuti ngayithenga komunye umuntu edlule. Engithi yabo Ukuthi nami ngisamkhumbuli kahle ukuthi kwakuthi babephuthuma nje. Okay.
pho manje umfethu umethi ufanisa neyakhe uphikelana wena. Yini nenziwa yini ukuthi ni support amasela mayidayisa izinto zobugebengu? Mina ngongitshela ukuthi uyithathe kubo. Okay, mayifika umfethu noma wakhe wenziwa yini ukuthi ungabaniki laptop yakho? Ubafuka ukuthi akaze ngikhombise umaka efika la usikhona omaka bakhona. Ngangizokukhombisa kanjani ngoba wawula. Ngizokukhombisa kanjani? Phela nami ngayikhiphela imali leto. Ngangivele ngivume ukuthi ithathe isinomo kanjani. Ushuthi wena usupport amasela ngoba phela yanjontshwa lento. Ngizokhuluma nawe kahle. Kuba ngakintshela ukuthi yekani ukuthenga emaseleni. Uyazi ukuthi icala ukuthenga eseleni? Yebo. Uyazi lokho ukuthi icala ukuthenga emaseleni. Pho wena uthengelani emaseleni? Wonke umuntu wayeclean lo wathi laptop wakuyakha kahle isebenzise. If noma kuthiwa ingcolile umuntu. Wazoyithenga. Esikhathini samanje abantu ababamba inkunzi yilabantu obathembayo. Yilabantu osukubabona beclean. Yabo amaphara. Amaphara sekabukela ubanje iphara inkunzi. Futhi mayikubamba amaphara kubamba emaningi. Labantu abangena emzini yabantu manje yilabantu abaclean. Mhlawumbe omunye wabo wawungene kubo kamfethu usazi ngani? Mhlawumbe nje nalento oyisho istory lesokuthi wayithenga kumuntu. Sazi ngani ukuthi wena wawuhamba nolova bakho niyongena kubo kalomfethu? Sazi ngani? Hayi ngikwazi lo. Ngoba nakho ayegoloza la ngizofuna. Wawugoloziswa yini? Akwazanga ukuthi sikhulume kahle. Silunge sekhiphe lo muntu lo wayewamdayisene. Uma wakho nje wayengimemeza. Ngangizokwenza njani? Kwamele mina ngikhulume kahle ningimemeza. Ngabuya sengithi ngiye emaphoyiseni esengakhuma wenze njani? Mina bengilindele amaphoyisa uzongifikela nobhuti ohamba nabo. Engithi awufuni ukuzwa. Lalela mfethu. Sicela bese Umuntu angithi wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Yeah. Nomfethu udecide ukuthi mhlambe thina ithina esingcono. Yabo? Kodwa manje awusengiveze kumakhamera. Kakuyini? Yazini mhlambe wena uzoba happy masikuthatha sambe nawe police station. Yeah. Hayi ngamane kuba wona amaphoyisa ezala. Engificela kwami. Mchama ke lento eshoyo ngeke uyibone lona. Bakuthi kanyani sithatha wena sihamba nawe ngenkani. Ngesizwe ngawo. Wena manje phela usuyasicontrol ukuthi kumele senze njani. Wenziwa yini wenze njalo? Angicontrol bo. Pho manje uthini? Yini lo ithe ushoyo manje? Masithi le laptop sihamba nawo manje uzothini? Ngizocela imali yami kubafe ngibuyisele. Akwazi. Ngeke ngikwazi ukukhipha imali umuntu ethenga into yokusena. Ikhishwe mina kusho phela Mfethu ngithengela ukuthi ngitshontshe into yami. mhlambe wena ngathi uthi awungitholi kahle. Yazi mhlambe ngathi uthi awungitholi kahle. Ngiyanthola mina. Mina ngithi kuwena. Umuntu osuke ethenga emaseleni into uyaboshwa la eSouth Africa. Angithi yakwazi lo? Yeah. So manje ke awusichazeleke wena njengoba wena manje uyafana nesuspect ngoba manje into entshontshiwe ihleli kuwena. Nama Qinisile. ikubale lento manje. Hayi kumina naku noma. What if ukhona owalimala la kubuka mfowethu? The time kuzongqekezwa. Wawuzokwenza njani njengoba sekubonakala ilaptop la kuwena? Yakho mfowethu. Mhlawumbe yawazi nama. Ngadayisela mina. Imaki. Wadayisa laptop phela. Ngadayisela laptop kuphela. Ifoni? iPhone aze ngidayisele. Kwakuyi laptop kuphela. Nanka ama laptop okushuthi wena uyathenga wena. Yeah. Shuthi uyathenga wena. Hayi usokuyinto efast ngithenge nami. Lalela ke mfethu. Sicela ukuthi wenze ubulungiswa. Ngoba uyazazi ukuthi vele kwawena usecaleni. Lento eyenzakalayo manje asihambisani nayo. Lento oyenza wena ukusupport igebengu la eSouth Africa. Lento enhlezi yabo nje akukho la ningakhuzwa khona ukuthiwani kunina. Yekani ukuthenga izinto emaseleni. Yabo nje ukube bekuyangami
mina bengizothi umfethu asikuthathe sambe nawe uyovalela wena uzochaza le laptop le wayithatha uzochazela ukuthi wena kahle kahle le laptop wayithatha ngoba usitshela istory eningi uthe wayithenga online futhi wayithenga kumuntu edlula la kahle kahle wena kwakasitshela iqiniso ukuthi kahle kahle le laptop iqhamukapi noma ufuna ukuthi ukukhulume ngenduku hayi laptop le ngayithenga kumuntu le laptop nalo futhi igama lo muntu analo igama angimazi wayedlulela akwazi ngeke umuntu entshontshe into ngala estradini ephinde ezoyidayisa ngala hayi kumele ubonalo ukuthi mhlambe wena ungayisela manje uyilona vele mawuthenga igebengu uyisela ikhona isela nje uyisela imake mfethu isela linjani awukungichazele mhlambe mina engidideka mhlambe isela mhlambe liba njani awungichazele ahlukene okay wena waze njani ke yabo wazi nanokuthi kanjani amasenta mangisalinde ukuthi angichazele phela isela umuntu uhamba eqoqana noplastic ususidakelwa wena ususidakelwa udlala ngathi wena usulalela la wena awusichazele ukuthi uyithathe laptop ngayithenga emfethu engathi sisazobaluleke lo so awusichazele mfethu ukuthi kwenzakalani ngale laptop hayi laptop le ngayithenga kumuntu wedlula okay manje ke njengoba thina ke siyayithatha ke le laptop hayi ngcono kubuye noma i-deposit yemali yami i-deposit oludenselo bani imina yini imali i-laptop yami wena mfethu usho imali wemfethu wena usho ukuthi umuthi akubuyi deposit usho ukuthi umfethu akakhokhela imali anjontshela umfethu ahlukumezeke kwenziwe lento abayenzayo kubo baphinde futhi kube umfethu ozokhipha anike wena imali ngobani ugeze kangaka yabo mfethu sengihlonipha mfethu obhuti abo uhamba nabo kodwa yabo bafento yenzayo usuzongiveza ngama-camera angiyithanda ngicela mfethu i-laptop yami ucacise ukuthi kwenzakalani nge-laptop i-laptop yami finish iphi i-charge yakho nayo charge yakhona nayo awuyikhiphe nayo ikhiphe phela mfethu awungibathi kubuze kahle wayithenga ngamalini kwayona le laptop ngathi 1000 i-deposit kwakuyimalini yayo wayideposita ngoba i-deposit wena ngeke usenze ilima wena ngeke usenze ilima wena i-deposit yani le yaduthi umfethu akakunike yona le laptop ngeke iziphume la endlini ingekho i-deposit akashiye noma i-deposit eyani i-deposit ngeke mfethu mfethu imali yazi mfethu ukuthi njengoba ulibele nje usijwayela kabi kanje ngeke iphele kamnandi lento yabo nje njengoba sakhuluma manje kanje ngeke iphele kamnandi alabethi into yami ngeke iphele kamnandi ngoba manje wena udoda ukuthi sikhamba si-quiet guy yakuzwa lokho kushoyo mina cela unginikeze noma 500 at least ubuthenge emaseleni into yami ubuthenge emaseleni mina ngikhokhela ukuthi ngitshontshe into yami hayi angijwayela imali wena mfethu ushola ukuthi lo mthaka mawuthi ngiyakujwayela bafuna manje musukumelana usukumelana cha uyangikhombela musungikhomba mfethu imali umusukume yini ekwenza ukuthi usukume wena angijwayela bafuthi uthi obhuti indaba mhlawumbe ngizobacela besuku ngakhokhela ukuthi into yami intshontshiwe mfethu awuma relax ahlala phansi baba mfethu imali mfethu wena yini ufuna ukuthi umkhombise umfana ukuthi uyamphova phawu nangayo yonke into wena oyishoyo noma oyenzayo yabo manje uzothi wena umfana ngizocela ubhuti besuku shuthi kuyacaca ukuthi kahle kahle wena shuthi wayenza ngamayibovu lento ayenza lento wena olibele uyenza nanokuthi mhlambe futhi wena wahamba wayojoyina naye kubo kalomfana nayo ngena babe bangaka abantu abangena kini uyazathi bagqeza yabo njengalento ukuthi uhambe indawo ngangingekho ngoba nami ngibuye ngihambe ngiye endaweni ngishayela ngithi ngiyabuya
gqekeziwe endlini yami vele abantu abazi abayithatha lento abangibona ukuthi vele angikho bayavele sebazi vele endlini yami ukuthi vele angikho bayazi lekhaya mina ngena ngo-8 isikhathi lekhaya manje mawuthi nami ngangikhona lapho bafucaza okunye na into yami ngiyithola kuwena ngiyayithenga lento kanjani ngibusela imali-ke wena ususho itori ezothuku yazi ukuthi lezi itori oyishilo lezi itori kahlahla zikho uthuzu ziningi manje itori osuyichazile ukuthi wayithenga kanjani le laptop uyazi ukuthi uma usenkantolo ukusho into eyodwa awuzisho embili uma ususho esibili ayisakhulunywa nje indaba yakho ngoba wena usushintshe istatement alomjiji ngijwayela futhi kahle kahle ubugebengu wena lobo benzayo akonke ngicela noma u-500-ke just ngimlekile kanjani wempethu yini ungahamba uyofuna amatoho uyofuna ukusebenza yini ufuna ukuphila ngegazi labantu phela lento yenzayo kufana nokuthi uncela igazi lami mfowethu futhi mina ngeke ngisaya le nale inini enagqekezela le mfethu nathatha izinto zalo mfethu mina wena nabangani bakho mina anginangisho umngani-ke mina uyedwa umuntu engizwana naye wempethu yazi wena mfethu wena uzoboshwa wena ubhayisi uthi anawo umngani kodwa uyedwa umuntu azwana naye uyaganga lo mfethu uzoboshwa yazi uzoboshwa into yami nje mina mfethu into yami akho lutho la engizoyikhokhela ngikhokhela ukuthi ngitshontshe into yami futhi ayikho into ozoyenza emva kwalokho into yami yabo manje into yakho uyifuna ngenkani ngifuna ngenkani ngicela into yami lalela la yabo mhlambe wena-ke inkani ingconywana sifuna ngodli bafunga silenda izophela manje vele nami ngifuna noma-500-ke khohla ko-500 yazi mfethu yazi ko-500 yazi uzothola ngoba ngiyabona ukuthi yonke into egcwele la endlini iwubusela kuhle kumele ngiyithathe sihambeni nayo sofike sishiye police station mhlawumbe bazovela nabanikazi balezinto angithi vele police station bayakwazi ukudokhu njana uku-check ama-barcode ukuthi into stolen or not stolen mfethu angithi usasazi isitolo la wathenga khona i-laptop yebo ngisasazi okay wena-ke esakho isitolo usasazi la wathenga khona sona i-laptop hhayi laptop ngayithenga kumuntu isho yalokho thina siyazi ngayo ukuthi wayithenga umuntu ukubuza futhi nawe nayisho ukuthi wayithenga esitolo ubhuti khona imali mfethu angithi mfethu wayithenga kusiphi isitolo ngayithenga mfethu eCash Crusaders le laptop okay lalela-ke senzeni kanje isimple lento ngizokuthatha ngikuthathe naye sihambeni se-Cash Crusaders street masifika khona sofike sicele isliphu samfethu vele Cash Crusaders uthenga khona uthenga uyayikhipha i-ID nayi barcode izosho ibarcode le iyasho ukuthi into ibhilonga kubani so umfethu uzoprint islip make islip usavele ukuthi le laptop ekamfethu awungixoxeleke kuzobe sekwenzakalani ngawo njengoba usufuna ukuthi manje sisebenziseke manje-ke more izinto zokuthi manje sikupruvele ukuthi i-laptop ekamfethu wena uyazi ukuthi i-laptop ekamfethu wena wazi kahle ukuthi i-laptop le yakamfethu ngobhaqa iphiki wena wazi kahle ukuthi i-laptop ekamfethu ngiyacela nje ima wemfethu awumi e-laptop pin yakho awunazo iy'thombe noma mhlambe something yakho akhona amafayili akhona phakathi engiwazi ngoba kwakuyi-laptop vele ebengisebenza ngayo ngoba ngisebenza abantu uyazi-ke lo ukuthi i-laptop awukahle libe senzile imawe wena wayibona i-laptop ukuthi kalo mfethu ungalibele nje ustrayisa kusenzile ima awusitshele ukuthi kwenzakalani i-laptop ngayithenga ulibele usikhulumela into lalela mfethu asidlali la uyaganga lo mfethu lo yabona manje engazothi sekuzosebenza udli manje ngoba manje silibele sikhuluma nawe kahle sijwayela kahle
You understand? Siyakutshela ukuthi i-laptop le iyantshontsho. Wena ulibele isitshela ukuthanda kwakho, ulibele ukuthi wena wayithenga. Lalela ke mfethu, i-laptop sayithatha. Naleya sayithatha. Hayibo. Akwashintsha udle plate. Sele uzobona. I-laptop yami. Ima mfethu. Ima baba. Ima. Wena sesikhipha ukuyijethu yazi. Ngalesi sifundo lesi siyayithatha mhlambe naso wasitshontsha. Azikho into ezothathwa la. Hayi. Phela umuntu azikho into ezothatha uyaphika. Awuthi awugudluke. Awumboni ubuyisele lapho. Hayi. Hey baba. Kanti inkinga yakho? Wena ngathi ulwa nathi manje. Hey baba. Thatha nale. Ma. Bo. Ama-stolen speakers lawa mfethu. Oh, ngoba kongisho nano Ii-speakers zemoto lezi ezitshontshiwe. Indaba mfethu awuyeke lento. Hayi kuyinto zami. Hey, thatha la. Ii-speaker ezitshontshiwe lezi, ii-speakers zemoto lezi. Lo isela leli ma. Ima hey baba. Sesokushaya ke manje. Mfethu. Wena ngazi uthi uyadlala wena. Ngeke vele khapha into zami. Ngicwatsela ke manje. Thatha Ngisho umqale wami. Hayibo. Bafo msungibamba baba. mfethu, asambe. Suka duze kwami. Awusuke la. Awusuke. Msungibamba. Suka la duze kwami. Samba. Hayi, uphele lo. Samba nawo. Jwayela kapho. Asambe mfethu. Mina ngu-Anda, ngiyabonga kakhulu uhlelo lolu lungisizile ngoba kukhombisa ukuthi yena lo muntu uyisigebengu. Ngiyitholile i-laptop yami. Nansi lokho okunye sengodlule ngishiye e-police station ngoba kucaca ukuthi vele akuzona izinto zakhe, kusho ukuthi uthenga nje kubona abantu baselo la emphakathini. Ngiyabonga.